Shebabhemu, hheyi abafana sebevele benza njalo. Into bevele siyilindele, besazi vele ukuthi iy'mbovana zizodla ukudla kwazo. Hhayi obabhemu, cha abafana abadlala umdlalo nje obomuhle noma ubuye-ke wathi ukuphazamiseka ngesinye nje isikhathi bengo-64 minutes la obuye wathatha ikhefu khona ngenxa yemvula. Kodwa-ke nje cha umdlalo ngokubuka kwami umdlalo ubumuhle kakhulu noma-ke abafana bethu labafana laba angibazi bafowethu angibazi engicabanga ukuthi bonke abayibukile i-game abekade bakhona ukuyibuka. Iskola ngokubuka kwami noma ngamagoli abawayekile nje bekumele kube yibo nje u-5-0 or 6 ubo-right. Bawayeke kakhulu amagoli i-Chiefs. Siwayeke nje kakhulu amagoli bafowethu. U-Silver khona la kanje wathola naye ithuba wakhahlela nje umdlali ngebhola, washaya umdlali ngebhola engicabanga ukuthi bekuyithuba elihle kabi leliyana, bekuyithuba elihle kabi. Futhi maningi nje futhi amathuba engicabanga ukuthi i-Chiefs futhi bekumele nje ziye ku-half time mhlampe ku-3-0. Bekumele ziye ku-half time ku-3-0 ngoba la magoli la engiwashoyo bengamagoli e-first half, yabo, bengamagoli e-first half noma bona ukwalithola ithuba vele nje vele mayishintsha nje iy'ngane zakwethu emathathu kwelingekho or emane kwelingekho kodwa akusenani-ke. Abafana basebenzile as long as bekhonile ukugcina i-clean sheet, yabo, so u-2-0 akusesizo leya 1-0 ebesilokhu sigudla ngawe. Kuke kuthiwe-ke akusikho ukuthi uqale, akubalulekile ukuthi ugcina kanjani, akunandaba ukuthi uqale kanjani, okubalulekile ukuthi wena uphetha kanjani. Kubukeka ngathi-ke bafana soyiphetha kahle-ke la magemu ethu lawa esisele nawo, yabo. Njengoba sizoya kuMagesi engicabanga ukuthi nje emalangeni engamangaki sizohamba siyodlala neMagesi. Engicabanga ukuthi nayo leyo kungaba iwini yethu, yabo, kungaba iwini yethu enhle futhi nayo iMagesi nayo vele ayiphefomi kahle kodwa kungeke kube umdlalo olula ngoba phela iMagesi ivika izembe, yabo. Kodwa nje abafana bezosebenzisa amathuba, okubalulekile ukuthi besebenzise la mathuba bengadlali ngawo ngoba phela abafana badlala ngamathuba. Yabo, kuba ekugcineni uma kungenzeka ngoba sithi sifuna u-number 2 okungenzeka siyifice i-Pirates iyoshaya ngamagoli, yabo. Engicabanga ukuthi nathi kumele siwakore amagoli as many as we can, yabo, noma singawina nathi ngo-5 kuyobe ku-right ngoba sazi ukuthi amagemu esizowawina azophelela kuphi, yabo. Engicabanga ukuthi izosisiza i-goal different ekugcineni kodwa manje abafowethu babukeka ngathi bawayeka amagoli, hhayi bawayeka mani, bawayeka iy'ngane zakwethu. Angijabulanga ngokuyeka amagoli kodwa ngendlela yokudlala cha badlale kahle abafana angikhali ndawo, ngikhala nje la epalini, hhayi la epalini, hhayi ngeke abafana, hhayi bawayeka kodwa ngibonge iy'ngane zakwethu.